Ngiboshwe ngonyaka odlule kade ngifike la ekhaya emphefumulo ngithi nami ngizosiza abakithi abalele. Ngithe uma ngifika nje la nganikela ngacela ukuthi ngibanikelele ngase ngilibala ukukwazi ukusondela ngoba ngangishoda ngamasenti ukwazi uzokwenza kwakufanele ngikwenza nti noma ngihlolwe impilo nje ukuzosebenza. Ngithe kusenjalo-ke ngilinde ukuthi ngikwazi ukuthola amasenti okuza la ngase ngihlaselwa isimo sokuboshwa umuntu ongiqambela amanga kodwa uNkulunkulu ungilondile ngaze ngaphuma ngiboshwe ngonyaka odlule ngize ngaphuma kule nyanga ekuqaleni kwayo. Ngizobonga kuNkulunkulu ukuthi angilekelele kukho konke. Yingakho sengithe futhi angisondele ngizocela ukuthi ngabe ikuphi la konakele khona ngoba Kuyimanje i-ID anginayo isilahleka isibili mangaphosisi. Mangayenza i-ID izinto zami zima zonke anginyakazi lutho. So ngesabatha edlule kade ngizocela la nginikela ngoba bekuyisabatha lokuqala ngiphumile ejele. Kusho ukuthi ngikhalile ngenhliziyo ukuthi nami ngiyafisa ukuzonikela ngiphathe ukudla ngizopha abantu abalele abadala bakithi. Ngoba khona umama nje engimzwile othe kuqaqekile iy'mali zakhe ngiyafisa nami kodwa kwawuthi isimo sinzima ngoba ngiphuma ejele nje anginawo usheleni kodwa ngabika kuNkulunkulu ukuthi ngiyacela ngiphe amandla okubuya ngizonikela ungenzele kumusa ngithe nje ngokuthi khona indlela yokuphila esiyiphila ngayo thina bayazi abanye babafuthi sidlale iy'namba-ke zokuthi ubheje uNkulunkulu nje ngifikile la ngesabatha ngazothandaza ngavuka ngesonto ngazosebenza la ngale mosheni ngomsombuluko ngidlalile inamba ngathola u-2000. Amen. Ngabonga uNkulunkulu ukuthi hhayi-ke zavuleka izinto sekwenzekile engikufisa. Ngithe ngisababaza lokho ngaphinde ngadlala ngaleyo mali ngabamba u-8000 ngakusasa. Amen. Ngizo ngibe sengithenga-ke konke ukudla okudingekayo. Ngicabanga ukuthi kuzokwanela lokhu engikwazi ukuthenga ngizonikela ngakho nje. Amen. Ngelela egameni lenkosi uNyazi lwezulu. Lo okhulumayo uMaduma waseSikhotha. Awusephephele mama ababili kuphela sesambile isikhathi ntombi inkosi. Lo okhulumayo uMaduma waseSikhothi enkosini yakwaMthembu eSikhotha. Bangcwele benkosi ngizobonga oNyazini lwezulu. Bengile ngilokhu nginikela ngicela uNkulunkulu. Bangcwele benkosi emhlanganweni angiyanga ngimisiwe. Uma ngithi ngiyabuza ukuthi ngimiselwani kwase kufika isibonakaliso kumina ngilele uthi mntanami njengoba ungayile nje emhlanganweni uyazi yini ukuthi wena enzalweni yakho nizalwa abelungu. Ma ngithi ngiyabuza ukuthi mina cha ngikwazi lokho uthi mntanami Wena uphuma enzalweni yethu yabelungu ayikho into ozoyithola noma ngabe uShembe uyakunika angeke uze uyithole. Mangibuza ukuthi yini uthi mntanami kufanele ukuthi uhlawulele kuShembe ngoba sabamba ukhokho wakho samdlengula kwase kuphuma ukhokho wakho. Mangibuza ukuthi mina kufanele ukuthi ngenze njani wathi kufanele ukuthi uhambe Babamba ukhokhokazi. Babamba Khona ukhokho nokhokhokazi, ukhokhokazi wesifazane, ukhokho wesilisa. Babamba bani? Babamba ukhokhokazi wami. Owayewumuntu. Wayewumuntu. Kwase kuvela ukhokho. Ubaba ebethi gogo kuyena. Ebemhlophe ngale ndlela eyisimangaliso. Uma ebuzwa ubaba ukuthi gogo uyimhlophe kangaka yini ugogo ebengasho. Uthe ngelinye ilanga safika lesisalukwazi sathi mntanami njengoba ungibona nje bangibize ngoZuma mangithi ngiyangena emndenini wakwaZuma bangamukeli bayangixosha bathi kwaZuma akekho nje sesize sanenwele eziphothekile isalukwazi zinde iy'nwele zigrey uthi mntanami akukho la ngingangena khona ngizocela ukuthi ninginikelele enkosini yasekuphakameni Bangcwele benkosi angibatholi abantwana nento engiyicela angiyitholi. Mangithi ngithe mangithi ngilele wayesethi umuntu wothi sikukhombise isitha sakho. Mangithi ngilele uthi nasi isitha sakho esithatha into oyinikwa uShembe. Ngibona abantwana bangcwele abanye sebeze bagagela kuthiwa yingane ngabe ziyafika kuwe. zibanjwe yilesitha. Ngiyacela oNyazini lezulu nabokhokho bami ababoshiwe abambethe mina babelungu njalo uma ngithi ngilele kufika abelungu bathi ayikho into ozoyithola wena uyinzalo yethu. Ngiyacela oNyazini lezulu ukuthi inkosi akathi ingangikhumbula ngoba sengicele ngaze ngadela bangcwele abantwana ngibatholi. Ngizocela oNyazini lezulu nabokhokho bami ngizoba hlambulukele enkosini enkulu yasekuphakameni ukuthi lapho beboshwe khona uNkulunkulu.